uMshumayeli chapter 3. Yes. Konke kunesikhathi sakho. Konke kunesikhathi sakho. Yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. My God, 10 minutes bambile bazalwane. I know siyalazi sonke le verse. Konke kunesikhathi sakho. Bese lithini mama, yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Ayibonga inkosi. You know, empilweni ngeke uze ukhona understand certain things as long, my brother, ungakhona understand isikhathi. As long ungakhona understand indaba yesikhathi, uzophila impilo confused. You live a confused life. Praise the Lord. Ngicela ungithintele ubhuti wami sambe Nkosi mbathe 10 minutes la. Nikhona bazalwane. Nikhona bhuti wami, as long siphile emhlabeni singayi-understand indaba yesikhathi, sizophila singabazalwane aba-confused. That's why makuzofika umuntu uxabane naye abese mfundisi ekufungela athi ulibambe lingashoni, bese ubuya gijimuza kumfundisi uzumbamba izandla uthi hey ngixabana nomunye usisi bathi wasentumbane ngicela ungithandazele, umfungele bathi ngilibambe lingashoni. Why utatazela? Because awunayo i-revelation yendaba yesikhathi. You don't understand ukuthi la mhlabeni izinto azenzeki ngoba abantu bafuna zenzeke, kodwa zenzeka ngoba isikhathi sisuke sidecidile ukuthi kumele zenzeke. Are you hearing me bazalwane? Mfundisi ngizokutshela kusibantu abadecidayo, kodwa isikhathi esidecidayo. Jesus. Once you fail to understand that, you will live a confused life. Uzophila impilo exakekile ukhona usindisiwe ngoba uhamba without a revelation. Yes. Hallelujah. Jesus. Hey. Hey, Maton. Ngathi ngisendaweni yebo. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Konke kunesikhathi. Yebo. You know that facility. Lithi yonke into ayenzeki if isikhathi singakavumi, if isikhathi singakadecide. Yes. Hey. Yuza ukijima uhambe boprofeta baseNamibia. Bakuphuphuthe uvuke ubuye lote unjalo ubuye uzophila nempilo ephila, because you don't understand ukuthi akwenzeki ngoba uphuphuthiwe wawa, kwenzeka because isikhathi sesisayidile. Hallelujah. Hallelujah. Woman of God, angeke umelane nesikhathi. Isikhathi uNkulunkulu phezu komuntu. Isikhathi isona esidecide ukuthi ubani ohambayo, ubani osalayo, ubani ogulayo afe, ubani ogulayo aphile, ubani ophumelelayo, ubani ongaphumeleli, ubani oshadayo, ubani omukayo. Isikhathi. Okay. Yingakho angeke bangizwe lana banangistone. Uma isikhathi sokuthi uphume emshadweni sifikile, noma ungayina boKristu baze babe njani, noma ungashaya ibhodo kuze kube njani, noma ungalunga kuze kube njani, uma isikhathi sithi uyaphuma lapho uyaphuma, asiwe no decidayo. The time decides. Yes. Isikhathi sedecide. Hey. Isikhathi the way sinamandla ngakhona asikhona ukudecide phela, sikhona nokuprotecta. Isikhathi sisongafaka uNkulunkulu ngisho mina isikhathi yingakho uzothi uhamba mfundisi edrobheni udibana nomuntu abe involved ku accident, uthi uyabuza ukuthi hey ngubani kade lapha kule moto enje, kuqhamuka umuntu onganamkhuzuko athi mfobe ishayelwa yimi, uthi wena uphuma njani kule moto enje, athi noma ngazi iphuma kanjani kodwa ngiphumile. Why?
isikhathi sinamandla okukuvikela. Yes. Isikhathi sinamandla uthi kutheliwe ufike ungekhona uthi uma ufika bavele ngefastela bakubuke bathi bakubona uyilula. Sithi isikhathi hayi manje akakwazi ukuba manje isikhathi sinamandla okukuprotecta. Jesus. Hallelujah. Yes. Thank God for Jesus. My Jesus. Oh, hallelujah. Traffic ngani la ngibuya ngakhona mfundisi bashaya ngekhasethi lonke lenhlavu. Uma kavula umzimba wakhe ngathi imbawula unayimbobo kodwa uyaphila. When isikhathi I understand ake ngikhumbuze ngaphela wena treatment kodwa uzongcwaba abantu abangadli treatment. Jesus. Manguso treatment uyazazi. Uyazazi treatment. Kodwa uyahamba emngcwabeni uyobeka abantu abanegative positive. Because asifi ngoba sigula. Asifi ngoba sigula. We die because of time. We die because of time. This time has decided ukuthi ubani ohambayo